Yabona bhuti wesivili. Yabona wesivili bayibalenganisa nasezulwini abanye nesikhogwa angazi-ke angazi ukuthi bathatha blonda. Cause into eyenzeka ngala ebuhlungu bhuti wami. Yabona ayikho into ebuhlungu yabona siyalandelana siye emese siyophaka sobabili nawe. Ufike wena ulayisha isikhafuthini esingaka senyama. Ilanga lenyama. Amajele uhulumeni wakhipha ukudla. Inkomo lezegcilela nengulube makabishi lawa atshale amajele aweboshwa. Kodwa into ehamba yenzeke uthothona masake uphakwa lapha. Hayi ngisathi kuphaka uzala wena. Ukubona ukuthi wena kuthini abamba athi. Yabo sebambe ukuthi ubamba amaqatha kufuza isobho livuzela isikhafuthini sakho dlula. Mase fika kulo okhokhile onemali athi athethele ngisiphethe amaqatha ululu. Uma uyahambisa isitsha nje labo 2 liters laba ice cream ufike uphakwe nje ugcwala akhokha imali ubuye udliwa la. Sekadliwa la uhlela ulambile awuhlile wena. Hleli lapha ulinda ukusina lamase besuthi. Insebuhlungu. Njengoba uthi wami ungaka nje umnumzana uzosilisa ingane wena ingane ithi ehlaba bo uhlaba into ongayazi la ingane kumele isuthi isikhafuthini lapha. Insebuhlungu yenzekayo. Nihleli kanje niyabuka. Badla inyama uyazi. Wena uzwile isobho kona ukuthi lenyama. Ukuthi eyana wazi. Uzothi suka bese ebuye sesuthi le nyama nalela sobho. Uhleli wena lo nayi ingoma. Uzovuma ingoma nje ungathandi. Awu ngabe uthola inyama. Usuvuma kuyasinwa manje le. Kusinwe la. Ngekani? Wangakwenza lokho uzobona into ezokwenzeka kuwena. Loshawa.